Maduzane. Alright ke Bokwe students phakathi kwethu sino Hollywood. Yawubona ngithi. Okay, siphinde sibe no MP TV1. Alright. So baze kunina ke bafundi bakuphi baseBhokwe. But ngiyathanda ukusho lokhu ukuthi uMP TV1 uphethwe uProfessor Mkhize Mcebisi niyezwa. Alright, uProfessor ke uye lo oseduze kwami. So uomunye ke wabafundi bala esikoleni. Niyayizwa lento engishoyo? So uze kunina ke kukhona izinto azonzama ukunixwayisa ngazo njengabafundi bangakubo. Niyakuzwa ngithi lokho? Alright, ngiyabonga kakhulu bese. No bafowethu kunento encane lapha ekhona. Sifike no Hollywood Foundation onilethele ezinye izinto ngicabanga ukuthi bazoyikhulumela bona ukuthi banilethele ini. uHollywood Foundation amanye ama-foundation asiza umphakathi nabuyiselayo emphakathini. So ngolunye usuku bafikile bezonginika i-equipment yokushutha izinto ezizokwazi ukuthi umsebenzi wami uqhubeke njengoba nazi ukuthi kune show eyasungulwa la kwaNongoma lapha phezulu kwabheka umthetho ekuthiwa iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni ababhema izidakamizwa abadle emgqonyeni abalala koplastiki abahlale beshawa abantu abahlale beboshwa abantu okuficala ngisho efile engabe indaba zalutho. So lolo hlelo ngokukhula kwalo wabona uHollywood Foundation ukuthi ungafisa wangibuza ukuthi yini ongangisiza ngayo ukulekelela ukuze lento iqhubeke ingami. Ngamtshela ukuthi no, inkinga enginayo kakhulu nje manje into enjengamakhamera okuyizinto zokushutha umsebenzi ukuze ube seqophelweni eliphezulu. Bathe befikile base bengikhuluma indaba yokuthi yiziphi ezinye izinto enginesifiso sazo ukuzenza. Ngathi mina isifiso enginaso kakhulu ngoba mina ngikhule ngumfundi onenkinga ye-uniform. Ngathi mina ningixolele ngocingo. Ngikhule nginenkinga ye-uniform. Ukuswela i-uniform iyona into engiyaziyo ukuthi inkinga kunoma umuphi umfundi. Uma uphuma ekseni ekhaya i-uniform yakho ingekho esimeni uthi uphuma vele i-energy usuke ungenayo. Uthothi uphuma ekhaya kawudlile, uphuma ekhaya kawunayo i-uniform. Zonke lezo zinto like engqondweni ziyakulimaza kangangoba kugcina kunzima nanokuthi uzwe uthisha. Abanye abafundi abanama uniform angekho esimeni bagcina besaba ngisho ungena emaklasini. Uthola ukuthi umfundi usahamba edoja lapha ezihlahleni. Lokho ongamholela ekuthenini egcine kuphazamiseka ikusasa lakhe. Ngoba usuke semncane umqondo usemanzi so izinto eziningi kuye ziyazwela. Ngakho ke mina benginesifiso sokuthi ngihambe umhlaba wonke hayi South Africa kuphela. Ngihambe ngithengele izingane ama-uniform, ngithengele izingane izicathulo. Ngapha uma uphuma ubheka ngapha eMahlanzeni ngeke ngahambisa khona izicathulo ezinganeni zakhona. So ngiyathi mangibatshela bathi no thina sine campaign ekuthiwa uback to school esiyenzayo. Ngase ngithi no ngiyacela ukuthi uma seniyenza le campaign yeni ka back to school kunesikole engangifunda kuso. Ngiyafisa ukuthi nakhona kube nokuxhasa enikwenzayo khona. Shuthi ke baxhumanile nothisha omkhulu. Yikho ukuthi kubhlungu ngoba asikwazi ukuthi simthole uthisha omkhulu ngenxa yebhizi abe nayo wagcina kuphambana. Yingakho ke namuhla sila nabakwa Hollywood zikhona izinto kuyizona lezi abanithengela zona. Okunye kuvaleleke lapha ngenxa ukuthi uthisha omkhulu uhambe noKhiye but ngicabanga ukuthi uma singasekho bazosala benikhombisa ezinye izinto. Namhlanje kuzokwenziwa ulumi lesilungu elibuye liphambane nami i-official handover. Nizonikwa ngokusemthethweni izinto zenu. Yingakho ke sila akuqinike lapho. Ngithema ngithi sebeyayiletha ke lezi zinto ngase ngithi ngizoniphathela usifiso manani. Niyawabona lamaphepha enwaphethe. Aniphinde nwabukisise kahle. Kuyabonakala nje umuntu oyedwa lowo. Angithi nemothi kulese sinye ngathi mdala ugugile. Nemothi ngapha ngathi musha. Yabona uma useyidakamizweni ugugu umncane njengoba athi ugugile ngapha. Lesi sithombe lesabonakala emuhle kuso
isithombe esisha lesabonakala ngathi ugugile kusona sidala. Nginiphathele umuntu one-experience okuhlala emgaqweni oke waba seyidakamizweni obe nesifiso sokuthi azoba ingxenye naye lapha yokuthi kube nokuthile azokukhuluma kunini, ngoba isikhathi lesi lapho khona usathane ehlasela khona impilo yomuntu. Usathaneke unjengoNkulunkulu uyalazi kusasa lomuntu, ngoba uNkulunkulu nje azi kusasa lakho, nosathane uyalazi kusasa lakho. So usathane igame yakhe ila esikoleni, yila alwa khona namaphupha abantu, ngoba uma ekubambe ngensangu lapha esikoleni noma ekubambe ngeluzi noma ekubambe ngomjolo, uma uyintombazane obekumele mhlawumbe kusasa izoba udokotela isijove, uzokhulelwa lapha esikoleni. Angithi ngibona ukuthi ushaya into ka10 years odwa uyishaya namhlanje. So ziningi izinto eyibukeka zincane emehlweni enu, kodwa imphumela yazo kusasa zigcina ziyibulala impilo yakho umuntu, impilo yakhe yonke. So uManana Ngobela ngimlethele ukuthi azokhuluma ngendaba yezidakamizwa, ngoba naye ngoba deseyidakamizweni uqala ogwayi, uqala onsangu, waqala esesesikoleni la enikhona nani njengamanje. Nengicabanga ukuthi uzothi mayekhuluma nase beyiqalile insangu bazoyiyeka indaba kaMeshenti manje. Umuntu azame ukubhekana nekusasa lempilo yakhe ukuze nizokhula niba amadoda. Lelizwe liyizwe ngentsha, ngaphandle kweyouth, ngaphandle kwenu alikho izwe lifile. Ngakho ke in 10 years to come ngizobe ngigugile ngehla ngenyuka la nizongibona oba ngingwala emphakathini. Inini enizobe seningangami. Ngilindele ukuthi kube yinina ke manje enibuya nizoprotecta laba abazobe bengangani, ngoba ngibuya mina ngizokhuluma nani ingoba ngibile ngaka futhi ngihluphile. Ngiyakwazi umphumela okuhlupha ongabalaleli othisha ukuthi kuhamba kufikephi. Angifuni ke itshe eliqhuzule mina liphinde liqhuzule nina ekubeni mina nginayo indlela yokuthi ngingabuya ngizoniqwashisa ukuthi indlela enjengalena ayihambi. Uma uhamba ngendlela enjengalezi khona isimo ozozithola ungaphansi kwaso ongazi na ukuthi uyolekelela ubani kusona. Singahlohlana singabangani namhlanje, kodwa ikusasa lobe libhekene nomuntu ngamunye. Iyekeni lento yomjolo waseyikoleni, ngoba yabo njengamanje wenza ugrade 12 manje uyahamba uye university uyothola abanye abafana naye. Wena ntombazane emengimithisa namhlanje uyasala uya drop out isikole uyobona enye intombazane nekusasa njengaye lapha abakhuluma ilanguage eyodwa. So uma uzoba isilima namuhla shuthi uzovuna nakusasa, and ngeke abuye azoshada wena, uzofuna kuyilevel yakhe lapha. So njengamanje igame isekunini abantu besifazane, kumele nikwazi ukuthi niprotect. Ezinye izinto eningayivumi kalula ngenze ukuthi umuhle ya attract osikhotheni, but zamtshethe hey akakafika isikhathi sokuthi ngenze leyo nto. Futhi nimcebe nibacebe othisha kwakucetshwana la. Ngeke ngaxetshulwa. Umcebe umuntu okhuluma ulimi. Umcebe umuntu okhuluma ulimi olingeke likuse phambili. Yabona ngoba ngiyanazi ninamafoni. Uma unesifiso ngokuba into ethile, kumele njengamanje even efonini yakho sifice izithombe zabantu aba-achievile abahamba lo mkhakha nawo ufunayo. Asikwazi ukuthi ungathi ufuna uba udokotela sifice izithombe zomabura bebhema elokhu efonini yakho. Understand leyo nto leyo. Njengamanje qala uyichanele, sondela mawuthi ufuna ukuba uthisha, sondelana nothisha ukhulume nabo umbuze wenze kanjani ukuthi uzofinyelela, ngoba labo thisha mawungababuza ukuthi bafinyelele kanjani la bangaki abantu abenze i-teaching abahlele emakhaya abangasebenzi. Yonke into inentaba yakhona eqonjolwayo. Ngakho ke mawufika usondele eduze uhambe phi wenze kanjani ukuthi uzofike la. Iyona language esiyilindele kunini, iyona mbuzo eseyilindele kunini. Ngikusho lokho ukuthi ngiyatshala namuhla lapha kunini, unenhlahlo khona ngiyatshala akuzukumila namhlanje, kodwa kusasa yonke lento engikhuluma izobuya kunini, izobe sekusile, izobe sidlala njengefilimu, ngoba uclever wala ngaphandle nginoclever bangempela. So bafowethu ngiyanicela, ngiyanithanda mina, ngiyayithanda intsha, ngikholelwa kakhulu entsheni, ngoba ukufa kwentsha kusho ukufa kwesizwe, ngoba thina siguga sizohamba sizoshona. Mina nganginomunye uthisha omkhulu la, ugugile sengomunye uthisha omkhulu. Silindele ukuthi mayephuma uthisha omkhulu ube omunye kukhuphuke kanjalo, kodwa intsha mayizophelela ezidakamizweni kuzofika isikhathi lapho khona kungasekho ukuthi intsha isiproducela abantu abazoba othisha omkhulu kusasa.
Ngakho-ke bafowethu ngiyaxolisa ukuba mude ngenkulumo nami vele ukuthi ngimude kodwa ngizonishiyela nginayo insizwa uManani. Ngiyanicela bafowethu nihloniphe futhi nimlalele. iMPTV1 iyoba khona kuyoze kubuye uJesu. Kuyoba kubi ukuthi namhlanje ngoba ngikhuluma nani kanje bese ngikuthola uyiguest yami kwiMPTV1 ngoba abantu engikhuluma nabo kwiMPTV1 abantu abacwile idakamizweni. Igama lami nguProfessor Ngingwamkhize ngidabuka kaNongoma esigodini sabha kumthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Ngakho-ke sengincenga. Niyaphila. Thiwe igama lesikole? Thiwe igama lesikole ngambe? Bawuzongikhumbuza? Principal. Bani? Principal. Niyaphila. Igama lami nguSifiso Manana, right? Njengoba nibona sihamba ne-Hollywood Foundation ne-MPTV1 Foundation. Ngokusebenzisana sikhethe ubhuti Professor ukhethe lesikole ukuthi sinephe ulwazi sizotshala kunini esinganoma nizovuna noma ngeke kuvuna but okukhulu kakhulu kusenhlizweni yami ukuthi khona amaphepha la nambona umuntu lapho lo mina lo nguSifiso Manana lento ekuthiwa iphara khona lazi iphara la phamisa isandla angikho lazi iphara anilazi no kanwazi amaphara pho indawo mengithi khona lazi iphara khuluma nami akusena uprofessor kuyimina I was one of the pampara ukuthi ngangena kanjani isitori selinye ilanga lesi but bengihle emgaqweni 1 bengilala emgaqweni ngoplastic njengoba echaza uprofessor akukho engakwenzanga okube emgaqweni mhlawumbe nenkunzi yonke into ongayibala nje eyosenzo ekhotheni ngayenza ngibuye ejele ngibuya yonke indawo la kwenziwa khona into ezimbi akuqalanga ke lapho kuqale nami ngigqoka uthayi kanje bemaphambi kwethu abantu abadala bezositshela abantu sebedlulile entweni ngingalaleli bona ngathi ngingcono mina ngikhumbula kahle bebezositshela esikoleni ngangingekho ngisho kwala ngangitholakala emathoyilethi ngalesibhemogwayi mengakhona i-chance ukuthi kuhlangana abafundi nje angisekho mina so okwangilidela ekutheni ngidla idakamizwa ngene emgaqweni ngiphila impilo engakaze ngiyiphuphe thina ngeyikhathi zethu kwakhona ukuthinta to myself awubhala ukuthi what you want to become when you finish school anganoma isekhona yini leyo yonke into angibhala lapho namanje ngizokucela ayikho neyodwa esakuyenzeka so ngilala angikho kuba proud ngale mpilo bengiyiphila I'm not proud angivisela umuntu ngoba aluyo libuyayo kodwa into engenza ukuthi ngibe proud ukuthi ngizokwazi ukuthola opportunity yokukhuluma nani kanje enisangaphansi kwala ngiqale khona ungazi noma ukwenza into ebhedayo nayo into engihlupha kakhulu ukuthi ngithanda ukuhambela abafundi ngoba ngiyazi ukuthi ubrongo obuningi buqala kunama peer pressure kunani kunezinto sesibona kusesibadala yabo nje wasila ayikhona ukuthi basijwayela labo banje labo sitshela ngama drugs nasihlangana nama drugs kanilalela nami ngangikwenza lokho ngoba ngingayiboni into ngangizoba yona kusasa uthe uprofessor into engithandile isitha noma ngathi isitha nje somuntu ucreate umhlaba isitha kaNkulunkulu siyayazi ukuthi future yakho so asi-atake umuntu esingazoba yini kusasa ingakho nami ngakhetha ukungalaleli ngisamphansi kanje ngoba ngangibone ngathi yonke into engiyifunayo izokwenzeka uzongitshelani uthi teacher advisor what drop marks akho bright kwenzekani remember ukahle kancane yabo ngikhuleke eThekwini kodwa ngiphuma ngale respect so bengi-influence kanjalo kwaqala la ngaphansi kwe-uniform ukuthi ngigcine sengidla ama-drugs anginawo amazinyo yabo nibone ukuthi nginey'sinibonile lapha emaphepheni angithi nibonile uzohleka umoya impilo yongalaleli umuntu uzohle ngiyathanda ke menhleke into ongalaleli uma ungalalela la amthanda ube njengami kusasa ingakho ngizomaphambi kwakho namhlanje ngizothi kuwena noma ngabe yini oyenzayo ngoba mangikhuluma iqiniso wonke umuntu unesiyalo asitshele sona kubo la yeka umngani wakho into ophuma nayo kini oyazi ukuthi ngizoyifundelana ngizokhuphula ekhaya ngizoshintsha ikusasa lasekhaya so into efike siyenze la ufike uzwane noba ngoba eqhwa kangcono kunawe noma mhlambe ecleaning nawe noma mhlambe angazi nesukuyenzeka kulesi sikole ngoba nami ngiyazi ngasekhaya ngase into kwenzekani into enzekayo ukuthi ugcina usulahla into osuke nayo ekhaya ngokuthi ubone bani onento uyakuba tshelwe yona kubo
awazi utshelweni kunento incwadi draft engizoyibhala ethi umphathi wasekhaya lalela muntu wasekhaya umphako wasekhaya ilento otshelwa yona abazali bengeke kuthiwa lalela la ekhaya siyahlupheka njengoba sikise esikoleni wena kunabantu la abanga-afford uniform kunabantu la abazali babo abangawazi uku-afford exercise elilodwa owazi i-situation sekhaya ibinjani uyazi ngiphuma ekhaya njani kodwa ufika la esikoleni zenze ngcono ukukhohlwe into osuke kuyona ekhaya kanjengoba la une-purpose wena wonke umuntu la une-purpose yakubo hhayi abangani bakhe kusizwana kodwa nakho ngicela ukusho ungawulahli umphako wakini uzophuma la uyuniversity uzofica sikhona sik-advise sikutshela ukuthi lalela le ndlela ayihamba le ndlela angekho proud ukuthi ngihambe ngemoto yami ngisebenza umsebenzi engangudinga mina manje kodwa ngiproud ukuthi ngizokhulisa wena impilo engidlule kuyona kuningi isikhathi ngenxa yesikhathi ngizokushortnisha nje angifinyelelanga kuyona but into engichazayo ukuthi nginethuba lokutshela wena angisayiphila impilo angibe ngifila mina noma ngifisa ukuyiphila kodwa wena ngokulalela mina ngokuthi ukhumbulile ukuthi ekhaya kuthiweni inkolo esikole kuzona emakhaya seni ayifani mangase ulandele into okholwa kuyona ekhaya noma ulandele umphako unikwa umzali wakhe athi sibone nje le ndlela ekhaya sokhisho wena ukuhluphekene ukuthi imoto ayikazi hambe umuntu la ekhaya kodwa koqala ngawo so ngiyacela ukuthi njengoba sila sizokhumbuzana nje ubafela ukuhlakanipha akulast mojela uhlakaniphile yazi ukuthi ngeke ulast uzofana nathi ngoba nami ngangitshela ukuthi ngihlakaniphile kunezinto ezigqokayo ngale ngengizisho ngale ubone ngale ngathi ungcono kunele tendency ukuthi uma ngathi kwathi ungcono kunabanye thandaza kini ukuthi uhlale ungcono ngoba it's only a matter of time usathane isitha sithagetha bona labantu abajesi bangcono noma silanqomsithi uthele funda nezokuthi for itheme yokuqala nesibini uzobona ngathi ungcono ubhampela abanye abafundi ukhohlwa ukuthi vele kahle mina ngithunyela ukuthi ngizothola so ngiyacela umphako ngishiya nawo la kule sikole eBhok ukuthi noma ngabe yini enitshelwa yona ngiyacela siyithathe sisuke yabo thisha noma ngabe umthisha la ubile umzali naye into alokutshela yona ngeke athi uthisha hamba obhema ugwayi uzoba uprincipal ekusasa akasoza ayenza lona so bamele abazali bethu njengoba sibabona la noma ngabe mhlawumbe ujwayele wangakini noma mhlawumbe sendlela kakhulu niyazwana ungalinge uyeke iyalo akutshela zona ngoba kuzokusiza kusasa ngihlale ngithi mengikhuluma nabantu yonke into oyenza la iphethe ukuthi ubani kusasa yonke into ozoyenza manje izokusiza kusasa so uma ufuna ukuthi iloya kusasa kodwa ukuthi wenzani manje abafuna ukuphasa abathi cela ibona izandla abafuna ukuphasa akukhona ukuphakamisa isandla okuzokwenza ukuthi uphase noma ungaphasa nje nabo nonke akekho uthanda ukufeyila kodwa akukhona okay you can ngadini kodwa ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibe nani anivule imqondo zenu niphase akukhona uphamisa isandla seswami nawe bhutami okuzokwenza usuphase kusasa akukhona into ezothi uphase ukuyimisela kuleli class okulona into ezokwenza ukuthi uphumelele ukuthi wenzani la ukhona manje akukhona ukufisa ya grade 12 okuzokwenza ya grade 12 awukhona ukufisa varsity uzokwenza ukuthi ufike varsity akukhona uphamisa isandla ukuyimisela la ukhona ngiyacela ukuthi lento esosho namhlanje nibe isibonelo ezikoleni zonke za kule ndawo angizazi inini enizanje ukuthi ngithola inhlanhla ukuthi ibe nomuntu obe umfundi yaguquka impilo yakhe nxa uNkulunkulu esemsindisile abuya uzositshela ukuthi bafethu uclever akalast ukuhlakanipha kwethu kunendawo efanele sisebenzise khona wena uhlakaniphile uyazazi ukuthi kuphi mhlawumbe uyini esikoleni stika lapho ungayikhohlwa into otshelwe ekhaya ngoba yona lento ezokwazi ukwenza ukuthi guquka isimo sakini angani uma siyazwana yini ungakhohlwa umphako wasekhaya uma ufika la esikoleni mhlawumbe uzothena hayibo umemwazi kani ukuthi ekhaya kuthiwe cha akazi ingoba nawe uke watshelwa iadvice ngaphambili before abe uthisha ukuqhubeka kulento otshelwe yona ekhaya mase usukile ekhaya usesesikoleni usungaphansi kwesandla somzali owuthisha ngiyacela akekho uthisha la uyokuadvise ngento yokufaka ehlathini sinje asibalelanga othisha ngengiphethe kumkhawula ngingazi kanjani awubike proud ngengane uthe uyifundisa yabenza ukuthanda kwayo awukwazi ukuba proud ngayo u-football coach noma coach mehlele kusoft ebone ingane ayifuna isidlala ibhola isidlala amathema amakhulu uba proud azatshela abantu kodwa mina uzobatshela kanjani abantu ngengisabe
akakwazi ukuthi nayi lengane ebengiphuthisa ngoba impilo ebengiyiphila noma ubright ababekubona kumina buqedwe ama-drugs buqedwe ukuthanda amantombazane buqedwe ukujola buqedwe early mina because I was just bengiyilo mfana nje yabo bengathi kulula yonke into hayi ngoba sithi ungajoli into ezolimaza kusasa lakho iyeke ngoba unembezo wakho yakutshela mase sihlukana siyaphelezana sonke kodwa kunendlela eyakiwe nalo thase yakubo ila kubuya khona zonke izinto yazi ke kambe ekhaya kuthiwe ukuphathe lokho kuumphako wasekhaya lencwadi engayibhala ithi umphako wasekhaya umuntu ahle umphako wakini la mntaka bakutshela noma ngabe uzwana nomuntu ohlakaniphe kanani mulahle isource yakini uzohlupheka impilo yakhe yonke uzoma njengami uadvise abantu ngabe udrive imoto yakho noma ngabe uhleli nothisha na uyabukela abafundi bakho beclean uyancoma so angifuni mina kahle angithandi ukuthi impilo yami mina bengiyiphila ngiyithole komunye umuntu la ngoba nenhlanhla ne uNkulunkulu unthandile wakhetha lesikole ngoba kunobhuti osikhethile wayifunda kusona so ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngithole lethuba ngiyacela abantu akukhona ukuphakamisa isandla noma ukuzwana nobani okuzoveza amaphupho akho ukufisa ukuphasa ku-university akukhona ukufisa nokulala uphuphe cha ozokwenza ukuthi ufinyelele lapho ukuyimisela la ukhona ngiyacela simisele la sikhona great but great bani kodwa la ukhona wenze sure ukuthi I'm giving my best because bafike lo bhuti behamba ne-Hollywood Foundation ne-MPTV1 Foundation bezosi-advise bezositshela ukuthi impilo akuyona into esicabangayo ilento esisuka nayo emakhaya ngiyabonga